Mhlanje la ekhaya kuyashada kushada uma nobaba. Ma baba, ngifisela okuhle kodwa nje emshadweni wenu. Nami ngiyazi ukuthi nijabulile nami ngijabule nje. Ngifisela okuhle kodwa emshadweni wenu ngiyabonga. Mhlanje usuku olukhulu ngishadisa uThabisile ifirstborn yakwaNdlozi. Inkosazana. Finally, we are here now. I've been waiting all my life. Ngwenya uTimandi wami. Every day you're Ngithanda ukukubonga kakhulu ngokungithanda kwakho okukhulu kangaka. and you're always Ngoba ukuba uthandanga kangaka ngaba sikho la namhlanje. So ke meni yami umuntu wami ngicela ke senze njalo ke namhlanje ke ngizothi I do officially phambi kwabo bonke abantu 19 years close to 20 years njengamanje siyibambile le nqola le. So ngiyacela ukuthi engazi ukuthi uNkulunkulu angakupha futhi amandla ukuthi siqhubeke njalo siyibambe le nqola le kuze kufike einsukwini zethu ukuthi siyabobandayo siyibambe ngale ndlela le ungisupporta ngale ndlela le ungisupporta ngayo sibambene ngale ndlela le esibambene ngayo mina nawe ukuthi uNkulunkulu akubuse futhi akupha amandla njengoba sesoqala le ndlela le enkulu kangaka njengamanje and njengoba kudlule kule nto le enkulu kangaka engelele ukuthi kudluleke kuyona kubantu abaningi. So ngithi ngiyabonga kuwena ngabe asikho la sikhona njengamanje ukube wena ubungekho kube wena ubungayinikele ngale ndlela oyinikele ngayo kumina. So ngithi ngiyabonga nkosikazi wami, ngiyabonga kakhulu. Mhlanje nje bakusilelo olukhulu ngiyashada ngithi nje ngifisela okuhle nisuka kude like kade ushilo married egroupini ukuthi bese ku 19 years ngithandana and sisela okuhle kodwa ukuthi emshadweni wabo baphathane kahle. Makapepe ukuthi angidlulise amazwi ukuthi ngibone nkosazana ukuthi sikwazi sibambisane ngale ndlela lesibambisane ngayo mina nawe. Ngicela ukuthi uqhubeke uyibambe ngale ndlela oyibambe ngayo. So I can't wait ukuthi ke iphupho lethu lifezeke. Ngiyakuthanda kakhulu inhliziyo yami yonke.